missed calls ngezi. Sengiyela ngisisha. Ngifuna. Hello? Ofapi. Ufunani manje? Angizwanga bengikhiphuza. Daya ngifonela lapho ungakhiphi call yami ufunani? Ngoba le 2 hours kwalunga ngikhathala lami so bengikhiphuza wayengizwanga ngibona ama missed calls. Hayi, tshela lami wena. So ubuza ukuthi so ungaphi kathesi? Ngibuye khona ngapha. Ngise park. Oh. Yabe yathethe. Uphangisa ungaphuza ngiyahamba mina. Hayi. Yazi ukuthi ngiyasiphutha ngoba-answer ama-calls akho. Kodwa bengicela ungixolele. Siyawunina ngifonela. Khona ufika kathesi. Hayi sengihamba vele mina. Cela ungixolele ngeke kuphinde kwenzakale futhi. Angikhulumile yikhotho no. Sale kahle. Thando ngiyacela Thando. Thando. Uyabona la hlala khona uthando. Benzizweni yami uyabona la hlala khona uthando. Dala nje khona siyenza nami dala khona siqala